It's about that time, couple switching phones, mtanami. It's your boy, King Ginger, cream de la cream. Batsumtimandu, mabuyu, bambulunyu shase. Upotamanza, bafokazane bepotu chwalem. Welcome to another exciting episode of Niyathembana Na, couple switching phones, mtanami. Listen to this. It's going crazy. It's going bananas. Awintwana zamza ikecha siphinde futhi. It's going crazy! It's going bananas! Kimberly King, mtanami. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana yase Kings batsumtimandu, mabuyu bambulunyu hlase. Upodamanza bafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana Na, couple switching phones mtanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanumjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Sanibona mfethu. Ona mfethu. Salute machita. Sanibona. Ungawari uthama Ukraine. Is something right? Sharp. Mina kamela mnguchi. Angithi benel. Asingawalk. Mina kamela mnguchinja mfethu ubani kama. Ntokozo. Sho umama zobani? Ubani? Nkeletseng. All right. No mfethu ngambe ngibuza abantu ukuthi bayathandana na you guys dating? Sure. Oh, senesikhathi ngana nithandana? 2 years. Oh, vele ploma khona like us. Yeah, awungathuki mngane nami abanjitami la siyayishuthela thina mfethu. Yebo. Ngumangela uthi uze nemajitami emeza ngako. Hayi no. Semakazana nami mfethu ngumuntu oyilocal yabo leyo nto leyo. So mfethu ngambe ngibuza abantu abathandanayo lana mfethu ukuthi mhlawumbe njengoba sengibuza ukuthi senesikhathi singana nithandana yini mfethu oyithandayo ngomuntu wakho? Umuntu ami like ungiphatha sharp. Sure. Uyacabangela. Noma ngiphethiza kanyana yakwazi ukuthi ayisebenzisa ngendlela right. ngendlela egreen. Ndoda. Bafanasi, balana ama notes bafethu. Inja yami mfethu izinto ezithandayo kuyimamazi mfethu uyayicacisa mfethu. Mawukuthi wena beyikhona izinto odinga ukuthi nawe zikucacele. Thatha ama notes. Mama, what is it that you love about ibabas? Ngiphatha kahle. Ngiyahlonipha nokungihlonipha. Yeah. And then iyona into ebalekile kuwena le ukuthi respect wena. Ladies, respect is very important. Kuleyo mpahla leyo bathi relationship. It's Kimberly King njayami. So mfethu ngicela ukubuza kuwena mfethu njengoba usuthi ngitsenipushe for 2 years. Angithandi kakabi nayo umntwana. Sure, Ayikho ne. But unokucabanga lokho in future mhlawumbe ukuthi nibe nayo ingane. Yeah, kuyafuneka yabo mangilibele khamba isikhathi ukuthi sibe nayo ingane. Power to that. When someone uyamthemba ubhuti ngapha. In a scale of 100 umthemba kanani? 100%. Njalo singanyazi. Wena njami in a scale of 100 umuntu wakho umthemba kanani? 100% nami. Indaba ngathi leli trade yalicabanga. Ngiyambona yini sisters? Uyambona yini? Hayi wena. Angithemba 100. All right guys, we've got 200% in this show bafethu bathandana ama trad bathandana ama hundreds. So njengoba uthi uyamthanda bafethu and uthi umthanda wangempela ngithi uyamthanda? Sure. Uyamthanda nawe sisaba ngithi? Ngicela uphi bafethu? You will never know. Maybe it's the last hug. Awusasmile. Yini kwenzani kukhumbuza ishwilayila in the hug? Awabethu. Ukushaya kamnandi nobabazi. Indoda mfethu. Indoda yenza kanjalo ke mfethu. Umuntu osifazane uyakorojwa mfethu, uyangifrostana. Wenziwani umuntu osifazane? Uyakorojwa. Tufela amakhona athi ukhona nje yami. Ngoba umuntu osifazane mfethu naye enjoy sex njengoba nathi sithanda, you understand lo. Uthanda ukuhlonishwa, uthanda ukuthandwa, uthanda nokunikwa futhi uthando lomnandi. Good sex mnganami. Muropa nje umuntu osifazane ngokubalekela. Yodlisa othabo besta. Uqoqa othabo besta lana. Thabo besta. Hamba na. Ngiyambuza uhamba nothabo besta. Uthi usihlala nawe. So mfethu ngiyajabula kunento esiyenzayo ke thina bhuti wami la ishow nethu loyalty test. Angithi uthemba umuntu wa 100%. I loyalty test it's whereby mfethu sishintshana ngama phone khona for 60 seconds.
wena unika umuntu wakho ifoni yakho for 60 seconds uthi abheke ukuthi wena ku WhatsApp wakho ukhuluma namapha amantombazane noma uthini kubani, you understand? Same applies ku Facebook mawukuthi unawo nalezi ezinye izinto futhi. So awunankinga ngithi nawe siswami nawe uzomnika sibone ukuthi niyathembana ngempela, awunankinga ngithwane kazi lami. Angithi wena ucheat nje yami. Awunjaya izinto engacheat, angithi awucheat. Ngiyakuthemba mina. Awucheat angithi. Angicheat. And awunankinga ukuthi senze couple switching phones. Anginankinga. Yami, it's Kimberly King mntanami, ngiphethe izinja zegame, izinja zempilo, izinja ezithi zona no cheating, only loving. Mamas, are you ready for the chandis? Yeah, I'm ready. Awunankinga. I'm Hawu ne mamas little nankinga mfethu. Cela ungiboleka. Cela ungiboleka. Awuthami. Sure. Danko. It's about that time, couple switching phones. My name is King Ginger Cream de la Cream. We are in the streets of Ekatlehong, Mtanami, and we are looking for lovers. For lovers. Niyazi into simemva kwa kuthini? I black man. Yeah. I black bunny? I black jack. Sina sibiza ukuthi uqadolo. Sibiza ngani? Uyibiza ngani? Uqadolo Kingindlovu stand up now uqadolo egoli lana nawe kungabi uqadolo ke kumjida wakhe yezwa uqadolo awudingeki kumjida leshanisa uqadolo lena le yabo manje ngikupressa ngayo iyasalela yabo so ochithayo ngizompressa ngalento ekhanda ne uyavuma ngithi swami ochithayo simenzani simfaka uqadolo ekhanda simfaka uqadolo ekhanda yeah ochithayo simenzani Simfaka uqadolo ayikhale it's a deal bafethu. All right, cool. Siswami sizoshintshana ngamafoni. Asonza njani? Sizoqala sicheck ifoni yakho mina nomjida wakho ne. Sibone ukuthi wena ucheat yini. And then mawuthi awucheat ke ngese kufaka uqadolo but mawucheat uzothola uqadolo. Danko. Musa, can I have ifoni kaMamazi? Iphe yakho Mamazi le? Cela ungivulela yona same time. Ungazi udliwe uqadolo. King Ginger Cream de la Cream, Mr. Zoom Zoom Zoom, Mr. The Song of the Year. Ingoma ezohlukanisa unyaka. Zoom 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 2023 to 2024. Ne? Right? Okay, yona ingoma ezohlukanisa unyaka sure vele. Nje am ready ngithi. Cela ngibambela nje. Ngibambela nje, bamba njalo. All right. All right guys, now WhatsApp. Now WhatsApp ngithi uyabona? Ilo. Cela umelana ke. All right. All right, guys, we are on WhatsApp right now and we are about to type the chandis. Please type for me, I love you. Sibone ukuthi ubhalela obani uMamazi ukuthi uyabathanda. Yeah. Uwela. Sure. Hey, uvuma fast kanjena dog. Yeah, kuvela wena vele. No, niyathandana ke nini? Ngikhuluma isikhathi sida nje. Uyathanda ukufona ngeWhatsApp call eh? Yeah, umuntu wami mfethu, ayikho into engizoyenza. Siswami kantwana indaba abakushayela yini? Uyabatshela ne? Alright. Ngicela ungidelethele I love you, ngicela ungithayiphele uthi sex. Unokuyicela sex ubabazi mhlawumbe ku WhatsApp athi ucela sex. Awunjani mina uyasaba nikhuluma ngesex buka awukho ngempela. Awukho. Hayi babiyacelwa, ungamsabi. Or kanjani Mamazi? Ithu into ingane ingakhalifela laphi? Embelekweni. Uyayicela uyicela ngomlomo uyitype sometimes ngicela ungidelethele ngicela ungitype lapho uthi I miss you nje yami wena uthi njalo lokhu ngidisappoint nje hayi cela cela uphume lapho una Facebook nje mawucheck nala ku Facebook uscroll if now nje uqaqi type uthi I love you la. No results. Delete fast. Ifaka lapho uthi sex. Indaba sisoma ungihle because mina sibhale lana. No results. Okay. Una Instagram? Oh, sure. Nine. Ngenela kuma DM. Awusama ukhuluma namuntu nje lana. Bekithombe kuphela. Uzizwa unjani mfethu ukuthi umuntu wakho mfethu uyathembakala and uthanda wena kuphela? Ngizizwa ngishaya mfethu, ngizizwa vele njenge-out yabo. Ngicela ungicheckele la, ngicela ubambe ungena la kuma dialed. Yeah, dial lapho green yeah.
imali nazo. Sifunda amagama nje. Letha. Yani. Kanjani mfethu ngiyakujabulela mfethu ukuthi uthandana nomuntu wakho and umuntu wakho uthandayo nakuphela. Sure ngiyabonga nami siyami ukuthi ngiphethe sharp. Ya uphethwe yena vele. Ngicela ungibambela mamazi. Hayi mfethu hayi izinja mfethu. Awunjayami. Sewuchitha simthelani? Uqadolo. It's a Qadolo episode today. It's Qadoling. All right. Are you ready to tobeta? The Baba has his phone. All right. It's your first time, right? First time. There's always a first time. Cela ungivulela njayami. Izinje engachithi, izinje ithanda imamazi. Noma uthola igolide angithi lo muntu olidla naye. Njayami. Cela ungibambela. Seswami, cela ungene WhatsApp same time. Whoop. Now okay. We are on WhatsApp right now and we are about to type that Sean. There's type for me, I love you. Siswami igama lakho leli phezulu ni? Leli ngelizansi? Kuselana. Ulifunde phela. Bani Kemesh? Washa. Ngena kuyeke njengoba umbona no I love you uqamile nje ongaka. And ubhale ngama capital letters. Awu lenkunzi le umbhale na. Bayajola lapha. Yabo lapha. And umngani wami lona. Hawu uyamazi? Ngiyamazi. Uye lo isithombe sakhe lesi. Yiso. Ngena la kumita ithombeni. Umngani wakho lo. Uye ngqo. Uye. Bamba. Ngijwayela kabi. Ima. Ufuna Ade yonke lento engiyenzile ku. Lento engiyenzele Inda ima phela mfethu khuluma phela nawe wenzani ima sister ungaqali akayikhulumele ayichazele yena ukuthi kambani. Ngenzeni wayungibhekisa ngabantu? Ngenzeni mina sisaba ungalwe sister. Na sister ungalwi. Sister imani. Ngenze wathi mina mfethu. Sister ungalwi. Ifone yakhe izo ungalwi sister. Nomngani wami. Waza lana uthi ima sister ungalwi sister. Sister ungalwi. Sister ima mos ima sister ungalwi thatha phone sister ungalwi. Ngicela ungalwi. Awuthami ima sister ungalwi. Shit. Okay, let's have iPhone. Phone man. Yes sis. Ngiphethe. Sister iphone yakhe izo. Yehlisa umoya. Okay, ufuna amaphansi akhe. Mnika amaphansi akhe nawe awuthama. Letha amaphansi. Ima sister. Ima. Pethu uthatha phaqa pethu. Hawu, sister nawe yehlisa umoya. Sister. Yehlisa ngicela kukhulunywe. Asikhulume kodwa ungalwi. Sister. So usazoqhubeka utshole naye njengombona ukuthi yinjalo. Sinomngani wami futhi. Uyini? Ima sister ungalwi. Yisa wena. Awuthamba ifoni yakho mfethu. Sister. Letha amaphansi awuthamba. Na amaphansi akho sister beka amaphansi la. Letha namaphansi ndoda. Beka amaphansi phansi. Hawu. Na amaphansi akho. Musukulu. Sister. Okay, bafethu. King Ginger Cream. Na amaphansi akho siswami. Ungamlahleli ngamaphansi. Awuthamba kantona why wena utshole nomngani wakhe? Why utshole nomngani wakhe? Because uyakunqanywa lo muntu indaba bebengekho yena abanye abantu mhlawumbe ubungashafa nabo kushafa nomngani wakhe mfethu. Siyazi no asimele impisi sechinyana. But umngani wakhe mfethu ayibone lento ukuthi imphula inhliziyo kanjani mfethu. Siyami yabona nama ngithanda ukumbona makakwatile. Xolisa phela mfethu umringi umuntu wakho lona mfethu. Siyami Wena abantu wenza kanjani? Mfethu uyabheda mfethu. Why uchithela umntana encanywa fresh kanje mfethu? Siyami nami ngiyamncanya mfethu umntana yabo. Bengazi ukuthi nami uzozathola ke. Nawe awusiyami. Nami ini mfethu ngizama ukukusiza awuthami. Ungachithi ungamchitheli mamzala mfethu. Ungayenzi leyo nto mfethu.
Hayi ukhuluma nomuntu wakho mfethu masho ukhulume nomuntu wakho and mfethu akuliwa mfethu kule show Bona mfethu wenzani mfethu uwe mfethu imina why ufaka mina indabeni zakho awuthi benginawo mina mawudla umngani wakhe benginawo kodwa mawudla umngani wakhe bawungekho wena ubumudla uyiwana ngithi why manje ungifaka amaseni grand wena usumnandi wena ikhehla lifinyile usu grand ekamamazi ya ngizocela usimphathele kuzomela usimnike no awuthi kuzomela uxolise mfethu na ingane yakhala buku uyahamba mfethu umntana uyakhala mfethu ungangifake eshowini ndoda King Ginger Cream Dala Cream intwana se Kings ya athende mfethu ya sister King Ginger Cream Dala Cream intwana se Kings bafethu it's going crazy it's going bananas awuthi angikufanga uqadole nawe namapants hey mfethu nawe amapants namapants mfethu shofe ngicela ufake uqadole ekhanda mfethu hayi bo mfethu indaba mfethu phela ngithenga ufake uqadole ekhanda King Ginger Cream Dala Cream ubalekele uqadolo lona mfethu it's going crazy it's going bananas as you all know guys I'm only coming here to fix ama relationships abantu as you saw ukuthi abantu banenkinga le Friday and Center it's going crazy it's going bananas this is CMTV intwana sekinga indlovu bafethu let me close it very well ngithi mina kuwe it's about that time couple switching phones mntanami it's going crazy it's going bananas it's Kimberly King mntanami I love you so much and thank you so much for supporting CMTV please do not forget to subscribe on your #1 channel at King Ginger _SA mntanami on Instagram uyangazi ku TikTok uyangazi ku Facebook ngikhona it's about that time it's going crazy it's going bananas Hey yo boom it's your boy King Ginger Cream Dala Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala welcome to another exciting episode of Niyathembana Na couple switching phones mntanami we are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi